Ofundisayo uVibhakshni Maharaj. Asenze futhi ezinye izibalo. Okanye awungikhombisa ukuthi izibalo zakho usuyazazi nangempela. Sizoba nesibalo la. Asithi ngino 5x minus 10y is equal to 15. Ngibe no 3x minus 2y is equal to 3. Uma uzibukisisa lezi zibalo zakho, ngizokunika isikhathi sokuthi nawe uzibhale phansi, uzibukisise, uzicabangele. Asithi mhlawumbe ngifuna kuzo lezi zibalo ukususa, bathini? Bathi eliminate, ukususa mhlawumbe y. Iyiphi inamba engayisebenzisa yokuthi ngithi times la ngezansi phinde ngithi times lapha ngaphezulu ukuze y bami basusane. Iyiphi inamba engangenela loyo 10y wami ongenhla phinde ngingenele nalo 2y wami ongenhla. Awucabangi inamba ezingangenela. Noma inamba engayisebenzisa ukuze kube nokususana. Ngingathi mhlawumbe athi ngibhalele isibalo sami esingenhla kuqala njengoba ngisengibhalile. Yini engangitholisa yabona ukuthi uthe y wami wangenhla u10y. Engangitholisa u10y la ngezansi ngoguqule ngwenza upositive. Kuzongisiza kakhulu ukuthi basusane nalo 10y ongenhla. Ngakho yini ezongifikisa ku10y ngiwu2y ukuthi ngithi times ba. Minus 5 usho kahle ngoba uyazi ukuthi uminus uzohlabana nominus ubupositive. Okuzongipha umphumela othini? Awuguquli ukuthi uyashintsha isibalo. Uzama ukusimisa ngendlela esisebenziseka kangconywana nalezo sifikisa emphumelweni ngendlela esheshayo elula. Okuzosipha minus 15x minus 5 times minus 2y usipha ba upositive 10y. La usiphe minus 15. Sekunjalo ke. Usho kahle besidinga minus 5. Sekukhona ke ukususana. Siyazi ke u5 wethu no u5x wethu no15x wethu share no10x o minus naba abasusanayo. Ngithi vele besifuna ukubasusa kwasekuqaleni. Okushiya no 0. Sifuna ux azimele sizothi minus 10x sibe no x wethu o0. Ngakho singawuthatha loyo 0 wethu, khumbula ukuthi la khona x sesizofaka u0 wethu. Ngiyathemba uyasebenza kanye nami futhi kuyawenza umqondo lokho esikwenzayo la. Kuyasusana nangoya wethu su15 over 10 uba bangenayo 5 ngena kathathu 15 5 ngena kabili ku2 ku10 ncese kube y is equal to minus 3 over 2. Ngakho basuye emdwebeni wakho usuyodweba into ethi isuka x le y wakho minus 3 over 2. Asithathe futhi lesi sibalo sithi sinaso. Sifake lo x esinawo. Nawo loyo y esinawo manje sibona ukuthi sisoba nomphumela onjani ozosipha
okukhulu ukuzithemba mase sidweba. Noma mhlawumbe ngeke ngidwebe la nawe kodwa uma wena usudweba. Ngehlela ngiphelelwe isikhathi. Nxa ngiphelelwe isikhala. Noma singasiqedelelanga isibalo esingaphambili. Esokuthi ngikukhombisa ukuthi eliminator ususa kanjani ufisa ukukususa ungazange uzusenze isibalo usishintshe usenze into engayona kodwa nje uyaguqula usenze sisebenzeke kahle kangcono. Nasi esinye isibalo ngikubhalele sona la ngezansi. Engibhalele sona la ngenhla 5x plus 7y is equal to 15, 7x minus 3y is equal to 5. Asithi-ke kulesikhathi engifuna ukususa u-x. Khumbula besikade silwa no-y kulesi sinye isibalo. Asithi manje sengisebenza indaba ya x. Sengifuna ukususa u-x. Into engiyimisa kanjani leyo? Yipi inamba? Uma ngibuka la u5x ngenhla ngezansi u7x, yipi inamba engayisebenzisa? Ngamele ngidagidane no7x ngezansi noma u5x ngenhla? Yipi inamba engayisebenzisa ezongisiza ukuthi ux wami lo usebenzeke? Kuhleke ngithathe lo 7x ngibona ukuthi ngumisa kanjani. Naloko kungezansi ngikuthi times minus 5 ukuze u-x bethu basiphe impendulo efanayo. Uyabona lo ngezansi uzoba no minus ongenhla uzoba no plus kodwa imiphumela izofana ngoba u7 times 5 no5 times 7 into eyodwa. Base kubalula ukuthi sisuse bani? Sisuse u-x wethu. Ukuthi sifanisa ncamashini esibale besisenza ngaphambilini kepha besisusa u-y. Zimnandi lezibalo, zimnandi kakhulu futhi uma usuzizwa kangcono usukwazi nanokuzenza ngokukhulu ukusheshsha nokuziqhenya ukuthi usebenzele kanzima. Ungafundisa nabanye, kuyasiza ukufundisa abanye ngoba kwenza ukuthi nawe ukhumbule kangcono. U35x wethu minus 5 minus 3y ngokutimesa siba no 15y or positive 5 times 5 or no minus 25 or minus. Sesinento esebenzekayo ngoba vele besifuna ukususa u-x. Siyadwebela ngezansi. Siyazi ukuthi beyasusana okusijabulisa kakhulu ngoba bekuyinhloso yethu vele ukuthi u-x sususe. Sesisalele u49 plus 15y sipha ba 64y. 105 minus 25 usipho 8. Sesino 64y is equal to 80. Sifaka u64 ngezansi sidivide ngawo ngoba sifuna u-y uzimele. U-y wethu is equal to 80 divided by 64. Yiphi inamba engabangena ngaphambi kokuthi ugijimele i-calculator? Sithola u10 over 5. Namba engena u10 over 5 u2, 2 ungena ka4, 8 ungena ka5 ku10. Ngakho kalifushane futhi kube lula kuzwakala kangconywana singasho ukuthi u-y wethu ule ka minus 4 over minus 5 over 4. Ungaphinda usithathe futhi isibalo sakho. Ungixolele. Usithathe isibalo sakho usenze futhi. Usufakela la khona u-y usuxhuma umphumela wakho ukuze ubone ukuthi uhamba ngendlela yini. Uzowenza-ke base uyaqhathanisa la nami ubone ukuthi ngempela okwakhona okwami kuyefana kuyiqiniso na.
Ncince ngiyasusa lapho. Mhlawumbe ngibale kabi. Singathi 15/4 kuze kube khona abasusayo. Kakhulukazi ngoba lo 15/4 uyasixaka, sususe nje kusheshe. Selelo 7x bayasusana. 5 plus 15 sibu 20/4 sino selelo 7x sibu 35 ngalapha siphe 4 bayafana, akunasidingo ukuthi singathi times. Singathi times 1/7 ukuze senze izinto zibelula. Ukuze u7 wami basusane nanku y wami. Ncese u-x wami usuwodwa. Usipha u5/4. Akufani nempendulo esithole lapha eqaleni. Yebo ngikusondeze kuyona. Ayifani lo mpendulo. Iyefana okusho kona ukuthi sisebenze kanzima sasebenza saphumelela. Ngakho usuno 5/4 and 5/4 uma usuyodweba umugqa wakho. Zingazi usuyodweba umdwebo wakho igraph. Uma uthanda ungahamba kuyoyidweba igraph yakho futhi angikusize ngikukhuthaze idwebe igraph yakho ukuze uzifundise ukuthi imiqo ozophuma nayo uyibiza ngani. Sesingafaka ke phela sesiyazi ukuthi u-x no-y bameleni unje ukubhekisisa ukuthi isibalo ngabe siyiqiniso na. Usuyafaka imiphumela yakho lapha ekhaleni zika x no y uzibone ukuthi imiphumela yakho ngempela uthole kuyiyo. Kamnanje kalula.